ngintshele ngomfana kagogo umcebo ocebe ngokwenza kwakhe ola lokho kwejobula ithobe wathi akazophilisa isizwe waphunyuka bempethe izitha zithi siyambamba kade sayebantu kwasunqutuli umfana ohamba lesikhunywa yaho uke wababiza bomndeni wabahlalisa phansi wathi mina ngichwane likaSompisi lo sihlangene ngaye njengoba sengasekho emhlabeni bantu abadala hayi ukuthi ngiyanidelela kodwa ngicela ukwenza lokho sokuqala ukunihlula iqiniso ngizolikhuluma ubaba emaphupheni uyangihlupha uthi umamncane kwelikamoya ubemzingela sekamphendula inyamazane zungezana nomoya wakhe angani wagijima yothatha amadoda asemgedini wazowafaka egcikeni manje aseqobela umndeni egoqweni sasheshe samshayela izandla sathi uyaphumelela kanti usifake emanyaleni sonke siyakufuna ukuphumelela kodwa sicabangela abantu esibathandayo singabasebenzisi njengomhlatshelo ukuze thina sikhuphuke siye phezulu ngoba injabulo yesikhashana nenjabulo yenyama siyoyithola kodwa emoyeni asoze sakuthola ukuphumula. Nginibingelela ababukeli emakhaya igama lami uSinike Embongi. Ngiyanamukela futhi khona la kumcebo mfana kaGogo YouTube channel. Uyazi ke masiphethe inyanga ama testimony, sizodila nama testimony. Nokuphila kwakho sekubisela ithemba. Mkhulu, ngicela ubabingelele. Mina ngumcebo mfana kaGogo Ngcobo omkhulu uMashiya amahle fuze fulela unyuswa iqadi. Mina bengibiza bathi ngunompunyupunywana uphunywa bemphethe uma favuke njengedla ngabala intombi zimbuka zihamba namasokazi thwehoshe ma. Sizimezela kunjalo umuntu uphethe kwakhe kodwa yamayizela. Akukho kunye mfowethu akukho kunye mfowababa. Yazi mkhulu nginokubona la ngifuna namhlanje mhlawumbe ukusichazele kancane ngeZuluist. Isiphandla ya ukuthi isiphandla kuyini ukubaleka kwesiphandla ngaba zonke zisetshenziselwa into efanayo noma kuyahluka ukuthi ufake isiphandla salokho noma isiphandla salokho. Mfowethu ngolami ulwazi ngoba ngiyazi ukuthi phela usiko ludwebile mfowethu lunwebekile mfowethu usiko so ngingachaza mina omunye kanti useyazi ngokunye kwakhe. Mfowethu isiphandla esikhathini esiningi uma uzowenza wena umsebenzi ozoqondana mhlambe nomuntu oseduzane nawe uyamgqokela leso siphandla ekutheni kube ukubonakala ukuthi wena urepresent ukuthi wena owakhe lo mcimbi walomuntu lo yayizinto engishoyo ngesinye isikhathi wena muzowenzelwa umcimbi unawo ukusifaka isiphandla imicimbi ihlukahlukene khona ukuthi mhlawumbe ungeniswa esibongweni usuzofaka isiphandla khona ukuthi uyakhuliswa mhlawumbe wenzelwa usiko lokukhula ufake isiphandla kukhona ukuthi mhlawumbe nakhona kunomuntu omkhumbulayo uyasifaka futhi isiphandla kukhona futhi ukuthi mhlawumbe uzohlabela idala uzocela inhlanhla uyakwazi ukuthi futhi nakhona usifake isiphandla ngobani wena mfowethu isiphandla esikhathini esiningi idala ukuthi mosokuphele umsebenzi seyigqaluze egcekeni seyizobheka ukuthi kuhambe kahle yonke into bese zifica wena ugqoyele isiphandla sifike ihogele ini zihogele lo mkhokha omuhle odwa wenzeka la ekhaya kusele ini kusele lesiphandla ingakho esikhathini esiningi mfowethu even noma sekuqediwe ukuthi kwenziwe umcimbi kuyekhishwa impondo zibekwe kuphi phezukwendlu ngasesicabheni ngoba idalwa mayifika ziqala lapho ukungena sifike ihogele ukuthi hey labo kukhunjula usibani bani yayizinto engisho bese uyabona ke umndeni ke lapho sekuyavuleleka sokwenzeka kahle so mfowethu lento le yesiphandla ijulile esikhathini esiningi ngoba mfowethu even nawe uma uhamba phakathi kwabantu abamaZulu bayasho ukuthi cha usuyindoda ufaka isiphandla yabo omunye uzokubuza ukuthi hawu mfowethu wafaka isiphandla buwenzeni yabo leyo nto le hayi mina bengikhumbula umama yabo hayi mina bengikhumbula umalume bengikhumbula ubaba wangikhulisa so wahamba emhlabeni so manje ke bengithi ngimkhumbule so ngase ngifaka isiphandla so umaka wokutshengisa ukuthi khona ade ukwenzile umaka wokutshengisa ukuthi khona ade uwenzelwe kona yayizinto engishoyo mfowethu nakhona ngesinye isikhathi umaka futhi ukuthi mhlawumbe khona ade uyikhuphula yayibona into engishoyo ingakho ngisho ukuthi mfowethu ngingasho okunye nokunye uthola ukuthi okunye khona umunye umuntu akwazela kona ngoba ukubafica abanye abafaka iziphandla ziziyofika la phezulu uthola ukuthi mhlawumbe ezomngoma kuyikona ukuthi njengoba ngiyigedla ke mfowethu ke angikwazi ukuthi ngingene deep entweni zomngoma ngoba angazi nanokwazi ukuthi yini abasuke beyenza ukuze bezophothula ukuthi bafake lezi iziphandle kanje sengikhulumela mina ngokosiko
Alright. yabo ukuthi osikwe kusiko uyifaka lezi iphandla ngoba usuke uwenza lokho osufuna ukwenza, and then bese emva lokho kuba ugcobo olitshengisayo ukuthi ke sukwenzile lo kade kumele ukwenze. Manje mkhulu kusuke kwenze njani? Angithi siyasikwa vele isiphandla. Yeah. Mhlambe kokunye uthola ukuthi sithe masikwa kwasala inyama. Manje umuntu athi meka sifakele uthola ukuthi siyanuka. Yeah. Omunye athi hayi isiphandla sami sasikwa kahle. Yeah. Akunanyama, akuna next isikhumba nje kuphela. Kodwa sinevumba nje elibi elinaso. Elentuzaneni esiphandleni. Kusuke kwenze njani? Phela mfowethu angithi kusuke kuyinyama phela isibola mfowethu. Nawe uwumuntu mase ushone manje ungangcwatshwa kahle ubeke nje lapha dedengu. Uzoba nephungana mfowethu eliba khona. So ayinakwenza ukuthi mhlambe uhambe kabi o kanjani. Mfowethu inyama nenyama mfowethu iba nephunga. Ingakho abanye ukuthi ke mfowethu ke ilentuzana isiphandla asithathwa noma ikuphi. Kunomlenze okhethwayo. Unomlenze okhethwayo esikhumbini sembuzi ukuthi mhlawumbe umlenze wangala bese emva lokho uyasikwa. Kuya ngawe futhi nakhona ukuthi uzalelwe ngakuphi umsebenzi uwenzela ngakuphi. Boyise uwenza komalume. Kunomlenze ke la uma kuwomalume kuthiwa la usika khona lesiphandla lesi ngoba wenza umcimbi wakomalume. Uma kuwenze owakoyise uyazi ukuthi mhlawumbe usika kolunye unyawo futhi nakhona, and then bese emva lokho uyasifaka lesi siphandla. Yes kuyaba khona ukuthi sinuke isiphandla mfowethu, kodwa zikhona futhi indlela zakhona zokuthi ziwashwe lezi zinto, sifaka usawoti bese emva lokho ke ziyanekwa bese emva lokho ziyafakwa. Nabo zifakwe nje mfowethu bese emva lokho kunezinto futhi abayinesa ngazo abanye babo yabo. Kodwa ngiye ngithi mfowethu ke uma ufuna ngempela uhaqo idlozi kamnandi nje kahle okusiyeka isiphandle sibe yisona. Sibe yisona mfowethu size sibohle mfowethu bese emva lokho ke nakhona ke futhi ke awukuthi uma usuhlala isikhathi eside nesiphandla bese uyasiqumpula. Kumele isiphandla kumele siyiqumpukele sona. Okay. Uma ukuthi mhlambe ke kunento ekuhlohlayo ukuthi ke kumele ungasigqoki isiphandla ngenxa mhlawumbe yomsebenzi noma kuba nomcimbana futhi nakhona wokushwelezela lelo dlozi lelo ukuthi okay nanga umntwana usekwenzelile umcimbi wasigqoka leso siphandla, kodwa manje akasakwazi ukuqhubekela phambili ukuthi asigqoke kuze size siphumele. Besicela nje ukuthi sicela umcimbi ukuthi sikhishwe lesi siphandla lesi ukuze umntwana ezokwazi ukuthi kulezi zinto zabo lezi abazenzayo manje akwazi ukuthi akhululeke. Yonke into mfethu oyenzela idlozi uyayibika mfethu. Uyayibika ucele kulona ngisho noma kuthiwa ubona izinto zingakucacile idlozi uyakhuluma nayo. Ngisho noma ungabona izinto zi-right idlozi uyalibonga. Ngisho noma ungabona futhi kunomi kanjani mfethu nje ungakucacile nje ukhuluma nje nedlozi mfethu uyabo. Ungaqhelelani nalo ngoba banjengabantwana labantu. Uma ungayiphanga ingane uswidi uzoyibona ingakubuki kahle. Uyayibona lento le injalo nje idlalisa ihle kahle. Bese maloko umuntu uthi futhi neze attention ingane uluku uyipo sweet iyajabula ke futhi ke uyibone nawe ilikila. Ingakho mfowethu ubona abantu abathu cultural and spiritual bethanda idlozi babusiseka mfethu kuze kuye ngale. Abanye babo kuthiwa hayi cha lo ngathi khonto aseyenzile. Usethwele. Injalo. Uqhubekela phambili mkhulu. Ngingazi nokuthi mhlawumbe lokhu kuhlobene nobugoma noma ubugedla, kodwa nje mawunolwazi lwako ungasichazela ukuthi mawusokukhulunywa ngokufemba kusokukhulunywa ngani, kuyini ukufemba? Ukufemba mfowethu kuwukuthi wena mfowethu kuhlobene kakhulu kunalabantu abangamaprofessor nabantu abahlolayo esiningi. Labantu abakwazi ukubonela izinto zakho yabo. So ngeke ngize ngisho ukuthi ubugedla ngoba ubugedla mfowethu into ehlangene kakhulu nezinkambi. Ukwazi nje izinkambi mfowethu izinyanga zazi izinkambi iyamagedla azinkambi. Ngesingisi abantu abamagedla kuthiwa ama-herbalist. Nakhona uvela ube herbalist ungahaqwanga idlozi layo leyo nto leyo. Kufuneke uthi into izinkambi nje noma ngathi uthinta usawoti. Umune isandla sobugedla usawoti uyokwazi ukumphilisa lo muntu. Yabo ijulile lento mfethu ngeke uzuzu lento uza ngoba ungabona umuntu ekhuluma mhlawumbe ku TikTok uthola ukuthi unedlozi lobugedla kuyena
akhulume athi yena mungase kuthiwa uthatha utshani obuthize nani akhuluma izinto wena ezingacacile uyihlanganise bese emva lokho-ke uyayibhoyila le nto ugeze ngayo izokulapha uthole ukuthi yena meyenzile imlaphe ngempela umuntu wena muthi uyayenza ngoba unalo idlozi lobugedla ingabi nale ngoba ukhumbule ukuthi before amakhambi aphume aqala mbathwe yilezo ey'dala zalowo muntu osuke ayikhiphile. Okay. Ya ingangithi mina mfethu ngesinye isikhathi mhlawumbe ngiye ngiyibuke njengenyanga yama-testimony ngenxa yokuthi akuwona amandla ami iy'dalwa zami ey'kade zalambela ukusebenza mfowethu. Manje sezibuya zihleli kuzo zonke iy'nkambi engizenzayo and zisebenza ngokungale zisebenza ngamandla ngifuna uqamba amanga. Okay. Yeah. Mkhulu bungakasichazeli kodwa ukufemba kahle kahle. Ukufemba mfowethu njengoba ngisho ukuthi ukufemba kunjengani wena mfowethu kunjengokuthi uyamhlolela umuntu kodwa ukumhlolela kwakho kusuke ukukhuluma loyo muntu okuthiwa uyabonwa. Uyasho futhi nakhona umuntu ozofemba athi nakho ngibona ugogo wakho esasho njalo bese emva lokho ugogo angene ngaphakathi kuyena uzwe sekuguquka ivoice yalo muntu sokukhuluma athi ngikubonile angiyithandanga into oyenzile u-A no B no C hamba utshela usibanibani ababize ngamagama ukuthi abahambi bayoyiyeka lento abayenzayo bakhiphe leya mithi le abayifaka lapha egcekeni bese emva lokho kusuke kuqhamuke futhi nakhona omunye umalume osewashona athi ngibatshela nami ushintsha ivoice yabo kunama-voice ashintshayo kunama-voice ashintshayo avoice ashintshayo bese seqedile lo muntu ukwenza yonke lento bese abuyele esimeni asho ukuthi uyizweleke nawe yabo yena usephetha nje ngaloko wathi uyizwele futhi nje kuzomela ukuthi-ke wena-ke la ulungise ethe sakhulume mhlawumbe ugogo akaqedi loya abuye futhi nakhona akhuluma kumele adede lo muntu ofembayo futhi yena ngokwakhe adedele isimo somoya singene sikwazi ukuthi siqhubeke sisho lo esifuna ukusho bese mase siqedile futhi nakhona abuyele esimeni bese emva lokho kuyima ese-initiator amakhambi okumele uwasebenzise ngokuthi umuntu okwazi ukuhlola nosebenzisa inkambi. Alright mkhulu hayi ake sidedele-ke nalabo abasibukayo mkhulu bayizwele kokuni kwama-testimony bayizwele mfethu mina anginankinga mntakababa abanamhlanje basiphatheleni anginankinga mfethu asenzeni kanje sithembe ukuthi ile ntuzane i-WhatsApp namhlanje ayibhlokhi alright ngathi iyatshengisa kancane testimony sibone abantu bayasenda ama-testimony bona fine okay yabona-ke lapho ungangena noma ikuphi zami futhi phakathi okay le nto ngathi sayibona le nto ingangisho ukuthi samele abasebenzi laba abangisebenzelayo mfethu bake balebelisha abantu mfethu cause izogcina siphinda abantu ngoba manje sayathola ama-testimony kodwa bangalebelishi othi-ke sizwe-ke lanayo mfethu ngoba it's ringing hayi sithembe ukuthi ayekho emsebenzini noma esemsebenzini mhlawumbe unayo indlela yokuthi ayibambe ucingo yabo ngoba kuba kuhle phela mfethu umuntu ayikhulumele yena sizwe ukuthi wasizakala kuphi kanjani and kuhambe kwagcinaphi mfowethu kuhambe kwagcinaphi lamlahle la kubo awu hlanhle ngayo esezochaza konke mfethu okuhle kade kwenzeka nomlele sifobeni sikajeke mhlawumbe Sifonele omunye mntaka. Asibheke omunye mkhulu, asibheke omunye. Sifonele omunye. Uqhamuke sethi hey hayi lapha bobese babuya lapha. Samziba ke emva lapho ke nathi. La kade ngisho nange gijima sebuyini. Danko. Thokoza. Hello njani? Right gogo. Siyaphila. Yeah, salukazi lana sishutha into yethu yaka YouTube wena gogo. So njengoba sikufonelile siyabona ubuyela kuthina manje. So into esenza ukuthi sikufonele sifuna ukuthi usichazele ukuthi usebenzisa iziphi inkambi and iziphi inkambi futhi nakhona ezikwenza ukuthi uthole i-testimony. Ngoba siyabona ukuthi wasendela i-testimony. Okay. Kanje ngasebenzisa
Ingibhekuwe ama-Easter konje yiphi likhomba engayiyo. Hey, Ngicela ungibambela kancane ngizo-check ama-speed. usuyisebenzisa zabaningi lezi iy'nkambi lezi awusazi nanokuthi iyona yiphi. Hhayi ngisasebenzisa eyi-one. Oh bese ngithukile ukuthi hawu hey usakhumbula nanokukhumbula. Ngisazame eyi-one. Okay. Bekuyisiwasho sama-blesser. Wena. Inyembezi zenhliziyo. Alright. Isikhafulo. Nesibambelelo lesi sigcotshwayo. Okay. Awusichazeleke gogo. Ikuphi-ke lokho kwakusebenzela kahle wena wakubona cha ukuthi hayi kukwenzela nje amafilimu? I think eyangisebenzela ithi ngiye kuma-referrals wami kuma-conversation wethu the time ngize ngithumele i-testimony. I think isikhafulo lesephupho. Yeah, ngiyabona la ngathi wasendelwa imali ngango-1.5. Yeah. Ngasebenzisa inyembezi zenhliziyo. Okay. Because ubaba bekangasabambeki. Okay. And then mangiqeda ukuyisebenzisa the following day bangisendela imali. Hey gogo, hey. Shithi khona umunye wavuka lapho. Because yona iyangisheshela ke kulamanye. Kulamanye ama-products. Yeah, because bengigcobisa nini lotion yothando. Okay. But wagcine ebuyile ubaba waba right. Okwamanje akekho right because masikhuluma uthe sengiyisikhafulo. Oh, okay. Usazosebenzisa isikhafulo. Yeah, kumele ngithenge ngidinga isikhafulo because yena uza kahle ukuthi nje uyafona nani but Samele umsondeze umlethe eduze. Yeah, le ngiyidingayo kakhulu ukuthi abe Stella hlale akakayenzi but yena hayi unice nje. Ya, kuzomela ukuthi umshange sibambelele gogo. Yabo mase sefikile nje umgcobele nje kahle nje futhi ungasabi. Siphi lesangaphansi lesesibro. Sifake nje ngaphakathi gogo uzozibonela nawe usigcobe nje la ngaphansi. Wenze sure ukuthi nawe phela akuveli lezi zinto lezi amahleza lawe emithi. Yabo uma uyithatha ihlikihle nje eminweni yo3 bese mbo lokho uyigcoba around ufake kancane ngaphakathi bese ushona khona. Yeah, uzozibonela ke nawe gogo. Okay, sengimele le product entsha. Yes, abona leyo ke ayakutshela leyo gogo hayi iyeza izozipusha yona izozipusha yona kahle igama la iBlue Magic ngizoyiqamba ngegama lesingisi iliyona product yokuqala engizoyiqamba igama lesingisi iBlue Magic ngoba ngiyazi ukuthi umlingo uzoqhuma lapho wonke umuntu uzobe khothama ethi hayi mina ngiyazi danger. Ayikho inkinga gogo. Hayi mina ngifuna ukuthi nisholo nina. Sizozibona umsebenzi uyazishola. Uyayikhulumela gogo. Awudingi okuningi ngiyayibongela kuleyo ndawo. Yeah, hayi kulungile gogo. Siyabonga ngako konke ositshele kona. Okay, thokoza mkhulu. Thokoza. Hayi mfethu ngiyakutshela la abantu mfethu take a lot. Yeah, take a lot. Take a lot yabo sithenjiwe la mfethu umuntu uyafika thenge mfethu into zakhe ayithole. Kalula abuye futhi asho ukuthi nje iservice yeni ibi right konke bukuhle nje yabo kuba kuhle nje futhi nakhona. Othi sibheke omunye ke umntaka baba yabo. Simuzi ukuthi yena uthi. Yeah, sibheke omunye. Ngoba nesikhathi sesimkile.
Basho mangisi bathi time is money. Yeah, utsibheke lana mfowethu Ungangena nje mkhulu. Khalakatha. Uyuzame futhi. Phakathi inside. Phakathi inside. Okay. Hayi lo ngimanga ngathi sikasi mfone yami. Ngikhumbule na. Oh, Thokoza. Unjani mkhulu? Hayi ngi-right gogo bengathi uyilindele i-call yami. Ingathi njalo. La salukazi. Umngane wami ephupha ngami. Mina bengithetha nomngane wami ngawo ukuthi ngomso ndiyagoduka nje ukhulu ngomso. Oh, uza kumina. Ya ndizokhulu. Hayi khululeka gogo uzongithola mina salukazi yezwa. Okay. Yeah, ngoba vele Friday, Saturday and Sunday ngila. Okay, because Sunday bathule ukuthi awukho right ke. Yeah, uze gogo ngoba kukhona izinto ezingekho right but ke sengi-right manje umsebenzi uyaqhubeka. Ngizobe nginilapha one by one. Akunankinga mkhulu. Yeah, so isizathu sokuthi kufonelwe nagogo ngiyabona ukuthi uke wasinikeza i-testimony nagogo yabo. Yeah. And njengoba usinezile i-testimony manje ngifuna ukuthi abantu laba abukelayo ubachazele ukuthi wasizwa yiliphi ikhambeni wasizakala wagcina kuphi njengoba usubuya futhi kusasa. Izulunyana nje. Hayi thetha gogo thetha. Okay ne. Uthi ngithusiswe KFC. Oh wabuwa. Kuyabuwa. Yeah. Angikhumbula ukukisa special time sam i-26 it was around March yakhumbula. Ngisakhumbula gogo eziningi lezi special lezi. Semali yabona. Okay. Yeah. Yes, esinye even isibambele yabo. Yeah. So I bought that one and I was using it ne. And then eventually mkhulu mangifonela abantu ukuthi ngicela unginike 500 ne. Umuntu uyangifakela and I thought manje baliye bekufakela imali. Yeah. Hayibo. Randomly ungana mathi uhlala uye emolweni inkinga into right i-300 akusirefi uhlala unemali musona ethathaphi mina anganyazi ngithi ever since ngithenga into zomkhulu. Yeah kuyavuleka gogo. Ngicela ukuxoxa nale boyfriend yami ne. Yeah. The first time I was using it ne. It was Saturday. Yeah. Ekuseni morning indoda evuka uthi masiye evenkileni siyothenga endleleni ungibambile athi wena refila ngifuna uhamba na wena ngibona ngathi bakushera kakhulu. Ngifuna ngathi le ndoda ngathi into kunento ayifunayo kumo anything. Yeah. Ngithatha wathi ngathi it's time for us to siye ekhaya kubo wena uvile uyangithanda. Seredi. Ngiyabezwa abantu abagezayo wena gogo shuthi kahle ugeze kubonakala salukazi. Yami bengisekithi hayi indoda engathi ngisayifuna but yona yatsho kumangangiboni ngiphathwe inhliziyo. Hayi siyakubongela gogo siyakubongela ngathi le ndoda lena ungalika uyibambe njalo noma isiphunyuke sithola indlela futhi ukuthi iphinde liwashe leliphento wena gogo ngithanda. Angisayifuni bangithana engathi ifuna ukukhala Nkosi yami. Shemba Nkosi gogo na phela umxolelo ungabe usumwashisa kakhulu phela iphethi gogo. Mkhulu ndiyenze like twice only I've used it twice already because bengithukile ukuthi usephuma endleleni. Yeah, so much money in 1 month, so much love in one. Mangihamba estradeni sona ngithi hayi ngifile ungana uthaka phile wena uyashelwa jealous down. Angagcineke esekumonazela gogo hey phela abangani. Kodwa ke ngiyathemba ngoba umngani wakho kanjalo. Sho mhlawumbe akayena umuntu orong. Ngoba phela abanye babona izinto sihamba kahle. Umuntu agcina kushaya ngesichitho yabo. Kanjalo. Kodwa-ke angisho ukuthi kukanjalo gogo. Into kumele uyenze wena gogo wena xila nje izinkambini zala ekhaya ugeze. Ungamnaki omunye umuntu ukuthi wenzani ngoba omunye umuntu uzokuphazamisa endleleni zakho. Yazi mkhulu bengithi uzwa ngithi yazi I feel like from now on I need to attend more because ngibone kune lesi ku Sunday ngiyephule into ezinjalo like frequently yabona. Yazi njani ne? Ngathi into zami ziyahlangana bazihlangana fast. Ngithi yazi maybe ngiyeke ukuthenga izinto ngithi le umsebenzi omkhulu lo hayi ayikho into enje yes. Yeah. Kuzohlangana salukazi yazi.
Ungasabi la ekhaya njengoba ngisho ukuthi mina ngumuntu ongabaleki, umuntu ohleze khona la. Ingakho ngiveza ubuso bami ngidayisa ama products ngoba ngine guarantee yawo lamakhambi. Chi. Yo, hayi belithi ngiyayivuma umsebenzi omkhulu ngiyavuma mkhulu yazi. Ngiyajabula gogo, ngiyajabula ukuza lawo masalukazi ezwe. Ngomso ngi-up. Uzongifica ke la gogo, ayikho inkinga. Okay. Thokoza gogo, ube nosuku oluhle. Now this is Yeah. Hayi mfethu. Sebeyikhulumelile abantu. Ngiye ngithande vele ngithi mina ke one ngala. Yabo ukuze kungabe ngathi mhlambe sithi umuntu oyedwa bese sibalance ngalo. Abantu ababone mfethu ukuthi cha abantu bayasizakala la ekhaya. Futhi baningi. Baningi mfethu. Angazi mhlambe khona nofuna ukukusho mfethu. Mkhulu ngaphandle nje ukuthi hayi singayivala kodwa uyazi ngaphambi kokuthi sivale sikhumbuze mhlawumbe nalabo abaqala ukusibuka ukuthi usebenza kuphi kanjani. So mina la ngikhona bakwethu ngise Orlando opposite ama Towers eBaramall. So la eBaramall kune laundry kuthiwa iMadam Teresa. So le laundry le kuthiwa iMadam Teresa isigodlo sami silapho ngaphakathi. So uma ufika nje lana ufika uyasho ukuthi ngicela umkhulu Friday, Saturday and Sunday uyangithola. But partner insuku angikho uzofica abasebenzi bami futhi nabayikho into abangayazi bazi lokhu nami la ke ngikwazi ngoba even noma bengakwazi bayangifonela basho ukuthi mkhulu ngathi sixakekile la cela futhi usichazele ukuthi singayamisa kanjani. Kulaba abahlala Cape Town, Kimberley, Durban, San Coriel keep 60 rand or 110 bese malokho ukuthola inkambi zakho kaphepha. Kulaba ke abangafuni ukuza la esigodleni ngoba besaba mhlawumbe ukuthi noma umuntu abone ukuthi mhlawumbe anayo imali yokugibela khuleka sicoverishile lapho sikhipha imoto nje straight zize kuwena zizokudilivela ngqo phakathi bese sisabantu ke emanzini ngama Sundays but kodwa ke siba nebhavu Friday, Saturday and Sunday. So bokhona amakhehla angiboni ukuthi khona okunye ngikushiye ngaphandle ngithi ke nina nonke mina ke cela ukwehlela ngenzansi inkosi ikhuphuke njalo. Mfowethu wena khona ufuna ukubuza. Uyazi ngihleli nje ngibakhumbuza mkhulu lento abangabi nomona nayo ba like ba share ba subscribe. Thokoza.